uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Bazalwane, ngiyacela sikhuleke. Abegameni lenkosi yethu Jesu Kristu, udumo nesibongo Nkosi kungokwakho. Akekho esingambabaza simfanise nawe. Akekho nebesingamlinganisa nawe ukuba nilingane. Siyabonga Baba wethu nangalolu suku osiphe lona. Sibonga nangalo leli thuba osipha lona ukuba sikhulume ngezwi lakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele, usasiphile nezindlebe zokuzwa. Usasivulele Nkosi namathuba okufunda izwi lakho. Siyabonga Baba wethu ongcwele, wena ubone kukuhle ukuba nathi sithole leli thuba. Bebaningi nabade belifisa nasebelifisa kodwa bengeke besalithola. Siyabonga Baba wethu ongcwele, wena wasihlelela ukuphila kwethu emaphakadeni singakabi khona, singakabunjwa nokubunjwa. Waqondisa indlela zethu, imikhondo yethu kuba sihambe kuyo. Siyabonga Baba wethu ongcwele nangakho konke usixwayisa ngakho, usikhumbuza khona. Uthumele iy'nceku zakho zisixwayise. Uthumele abaprofethi bakho bakhulume nathi. Siyabonga egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. Khuluma-ke Nkosi ngezwi lakho, uqondise iy'nhliziyo zethu ziqonde ekwazini. Usiphe iy'ngqondo zokuba siqonde uNkulunkulu wethu. Sikwethembile, sithembe lokho kushoyo kithi, sithembe izwi lakho, siyakholwa nayilo. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngimbingelele kahle bangcwele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. Simbonga singaphezi, yena osithandayo, osenzela umusa. Elithi iculo, umusa wakhe umi phakade. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba ngaleli thuba. Namhlanje-ke bazalwane, sizofunda izwi esizolithola encwadini yamaHubo 119. Sizoqala ukufunda kuvesi 57, sofunda amavesi amathathu. AmaHubo 119 verse 57 to 60. Siqale-ke sifunde uJesu Kristu uyinkosi. Verse 57. uJehova uyisabelo sami, ngithi ngiyagcina amazwi akho. Ngincenga ubuso bakho ngenhliziyo yami yonke, yiba nomusa kimi ngokwezwi lakho. Ngizindla ngezindlela zami, ngiqondisa izinyawo zami ebufakazini bakho. Ngiyashesha, angilibali ukugcina imiyalo yakho. uJesu Kristu uyinkosi. Sizogcina lapho nje bazalwane. uJehova uyisabelo sami. Isihloko salo ngxoxo yethu yanamhlanje akusiyo inkonzo bazalwane, siyaxoxa. uJehova uyisabelo sami, ngithi ngiyagcina amazwi akho. Lapha sijwayele noma-ke ekuphileni kwethu kwasemhlabeni siyathola izabelo. Kwesinye isikhathi sinikezwa amafa abasemakhaya abazali bethu, sinikezwe nje ngokwesintu. Uma ngingabuyela emuva esintwini, kuthiwa uma ngabe umuntu eshada uhambisa izipho, abele yilowo nalowo nalowo oyilungu lalowo mndeni njengokuma kwephakethe lakhe. Lapha inkosi iyisabelo sethu esingakhokhelwa. Awukhokhi lutho. uJehova uba isabelo sakho uma nje uzophenduka, uzwe izwi lakhe, uthinteke emphefumulweni wakho, ubone amaphutha akho, ubone ukuthi emiyalweni kaNkulunkulu
angikwenzanga lokhu, angikwenzanga lokhu, angikwenzi kahle lokhu, angikuphelelisi lokhu. Obese uyabona ukuthi angenzi kahle, angihambanga kahle, uyisole, uphenduke. Ebese yena eba yisabelo sakho. Sizokhuluma ngaleyo ndaba-ke namhlanje, ukuthi uJehova uba yisabelo somuntu. Uma umuntu ezomlalela uNkulunkulu, amenze abe yisiqalo nje sempilo yakhe. Uma uzomenza nje abe, angazi ngizokubeka ngikuthini ngesiZulu, abe yisiqalo, umveli uyishe, abe yivelu, abe yilento ephezulu empilweni yakho. Uzokwazi ukuthi konke akushoyo ukulalelisise, ukuzwe, ufunisise. Uma ungezwanga lutho, ufunisise ukuthi Nkosi, namhlanje uthini kimi? Namhlanje ikuphi la ngingenzanga kahle khona? Uzihlolisise, uzihlolisise, ungafuni ukutshelwa ngabantu njalo. Iyadisturba kakhulu indaba yokuthi abantu bakutshele, ngoba ngesinye isikhathi bazokuncoma ukhukhumale, ngesinye isikhathi bazokusola uphoxeke. Kuhle ukuzihlola, uzibuke esibukweni esiyizwi likaNkulunkulu, uzihlolisise wena, uzivivinye wena, ungabi nakho ukuthi uzohlolwa ngomunye umuntu. Nawe uma usuzihlolisisile-ke bese uyalungisa la kufanele ulungise khona. Kusathiwa namuhla, ungaze ulinde amathonsi abanzi, ungaze ulinde uvelelwe izinto. Kuvamile bazalwane, kuvamile kakhulu ukuthi silinde amathonsi abanzi. Ulinde uze ungabi na way forward, uze ungabi ufike kwangqingetshe. Kuyima uthi ake ngizame ukukholwa. Njengaloya nkosikazi owathinta ingubo, umphetho wengubo kaJesu. Wayeseyi-last resort. I mean, angazi ngizokuthini, kodwa wayesefike kwangqingetshe. Ngoba mawuyifunda leyo ndaba isho ukuthi ephelelwe nayimali, esehambe ey'nyangeni, wahamba nakwababonayo, wahamba naphi, ehambe ekhokha, esephelelwe imali. Wayesethi, uma nje ngingake ngithinte-ke umphetho wengubo yakhe, ngizophila. Ukukholwa bazalwane, umfune esenokutholwa. Uma ngabe-ke sifunda-ke le ndaba yethu ukuthi uJehova uyisabelo sami, awukwazi ukuvele abe yisabelo sakho ungenzi kahle. Kufanele yazi imiyalo yakhe kuqala, umfune yena ngenhliziyo yakho yonke, ebese-ke ezoba yisabelo sami. Njengoba kusho lapha izwi elitholakala encwadini yamaHubo, chapter 73, verse 26 wakhona uthi, inyama yami nenhliziyo yami iyaphela nokho. uNkulunkulu uyidwala lenhliziyo yami nesabelo sami kuze kube phakade. Silande isabelo. Kusho ukuthi uma ngabe unesabelo, uba nesiqiniseko, uqinisekile. Ake ngithi nje, uma ngabe wazi ukuthi ebhenki ufake emalini, unesiqiniseko sokuthi uzothola leyo mali uma usuyidinga. Awukwazi ukuthi uthi ufake imali elingene isidingo sakho bese uthola imali engaphansi kwesidingo sakho, ngoba ufake enele leso sidingo. Angithi bazalwane, njengoba siphila siyabhajetha, senza i-budgeting. Ufike ubeke, ngiyalinganisa, uyibeke imali, bese uma isilingene leyo nto owawuyibekela yona, bese uyayilanda ukuze uzokwenza leyo nto owawuyibekele yona. Uma nje ufuna ukuthi wenze umshado, ngiyalinganisa, ufuna ukuthi umshado ubali iy'hambeli zakho zizoba ngaka, ukudla kuzoba ngaka, uyabala, ubale, uma sekufike kuleyo total onaleso silinganiso semali, bese uyayilanda uzokwenza lowo msebenzi ofuna ukwenza ngayo.
uJehova kuyisabelo sethu, yila sigcina khona. Asikwazi ukudlulela ngale kwakhe, asikwazi ukuphelela nganeno kwakhe, kodwa sifika kuye siphelele sithi xi, singashodi. Isabelo kuyinto enjalo onesiqiniseko ngayo. Lithi leli vesi uyidwala lenhliziyo. Kusho ukuthi uyilento engazamazamiseki enhlizweni yomuntu. Isabelo yinto enjalo enganyakaziseki enhlizweni, owaziyo ukuthi noma ngabe kunjani ngenayo. Now ligcizelele-ke futhi elinye elilaphayana kuyisililo, isililo 3 verse 24, nalisho njalo lithi uJehova uyisabelo sami, usho umphefumulo wami, ngiyakwethemba kuye. Ngakho ngiyakwethemba kuJehova, ngoba umphefumulo wami usho njalo, uthi uyisabelo sami. Ukwazi kanjani-ke ukuthi uJehova uyisabelo sakho? Kufanele ukuthi umfune phela, umfune senokutholwa, uziliyise kuye, ulalele izwi lakhe, ufunde imiyalo yakhe, uhambe ngezimiso zakhe. Uma ngabe-ke uJehova ezoba isabelo sakho, kukubiza ukuthi uzihlolisise usuku nosuku, uvivinye inhliziyo yakho, uzibheke umzuzu nomzuzu. Nkosi, angisonanga la. Ngiyayithanda indaba ka-Abraham. Hayi, sorry, ngiyaxolisa, kaJobe, na-last week ngasho njalo. Indaba kaJobe ehlezi mangabe kade iy'ngane zakhe zinamaphathi, ehlezi njalo esiyobacelela intethelelo uNkulunkulu, engazi nokuthi bonile. Yileyo mpilo kufanele siyiphile, sihlale ngokwesaba ukuthi Nkosi yami mhlambe sengiphambukile. Uma ngingaficwa ukufa ngingazi ukuthi ngimiphi, uhlale unalolo valo, uhlale unalokho kwesaba. Ngaleyo ndlela uyasibhekisisa, uyabheka embhalweni. Mhlawumbe uphendulile umuntu, uhlangane nomuntu othize, wakuxoxela into ethize, waphendula. Bese uyabheka ukuthi kodwa Nkosi yami, bengingamanga nje endleleni yezoni, bengingekho enkundleni yokuqoloda yini, kodwa mangila uzi-check-e, uzivivinye wena, uvivinye inhliziyo yakho ukuthi ikhululekile yini, ayinasazelo, awukho unembeza othi cha phakathi kwakho. Ukuze-ke phela uJehova abe yisabelo. Angithi siyazi ukuthi uNkulunkulu uBaba akanaso isono, neNdodana ayinasono, noMoya Oyingcwele asikho isono. Akalifuni ichashaza lokona, nanoma ngabe lingakanani, noma ngabe likhulu, noma ngabe lincane. Manje kunechashaza, iNkosi ayikuthandi lokho. So yingakho-ke kumele usuku nosuku siyasibheka, size sibhekisise ngisho amaphupho ethu, size sibhekisise ngisho izizindlu zethu, size sihlolisise ngisho ukukhuluma kwethu ney'ngane zethu, ngisho ukukhuluma kwethu nabayeni noma nomama basemakhaya, ngisho ukukhuluma kwethu nasemsebenzini esisebenza nabo, abaphathi, abaholi, omakhelwane. Sikubhekisise konke, size sibheke ngisho izizindlu. Uyabona lento othi mangabe uzwa mhlambe kukhala inokho emnyango, usuthi uMasibanibani-ke uzocela ukuthi, noma ingane yakwabani-ke izofuna ini. Uyabona leyo mcabango, uma ngabe uJehova isabelo sakho, ayifanelanga ibe khona. Kufanele kube imicabango emihle ukuthi mhlawumbe uzocela usizo engingaba nalo ukumsiza ngokusizwa inkosi. Ngokuvuma kwenkosi mhlawumbe ngizophumelela ukumsiza. Futhi ube nakho enhlizweni ukuthi ubayeke bonke waqonda wena, ngoba inkosi imdirecte ukuthi akeze kuwe uzofika athole usizo. Mhlawumbe usuzofika umjikise uthi hawu kuncane, ingani umfelokazi inkosi eyayithume kuyo u-Eliya wafike washo wathi sekusele ukuthi kudle mina nengane yami sife. Wathi umprofethi yenzela mina kuqala, akazange asho ukuthi waze wangicabangela, kodwa wahamba wayomenzela kuqala. uNkulunkulu ongaguquki, ongakhuluma amanga,
wagcwalisa iy'nkamba zakhe kwaze kwangaphela nhlobo kwakhe. Esikhundleni sokuthi kuphele ngoba besithatha okokugcina wafika sekukhona. Ingakho akabe isabelo, akabe yilevelu ephezulu enhlizweni yakho, akabe yi-roof yazo zonke izinto onazo. uNkulunkulu angazi ngakubeka kanjani, kodwa nje akabe yi-top value kuwe uNkulunkulu. Kungabi bikho ozokuhlanganisa noma ukuncikise kuyena, abe isabelo sakho. Isabelo-ke yinto enjalo. Bese kuthi-ke uma ngabe sibukisisa uvesi elilandelayo, uvesi 58, uthi, ngincenga ubuso bakho ngenhliziyo yami yonke, yiba nomusa kimi ngokwezwi lakho. Uma siya laphayana kumaHebheru, amaHebheru 4, yes, encwadini yamaHebheru chapter 4, kusho njalo ukuthi asincenge ubuso, ukuthi ngakho-ke masisondele ngesibindi esihlalweni somusa. Ngincenga ngenhliziyo yami ubuso bakho. Sisondele ngesibindi esihlalweni somusa ukuba samukelise isihawu, sifumane umusa wokusiza ngesikhathi esifaneleyo. Bazalwane, ngithe mangifunda leli vesi sengifika kule ndawo ethi ngesikhathi esifaneleyo. Isabelo sisebenza ngesikhathi esifaneleyo. Njengoba kade ngikhuluma ekuqaleni ukuthi uma ubhajetha ulinganise, uma sekuphelele bese uyayithatha imali yakho uyayenza leyo nto, ngoba phela isiyanele. Isikhathi esifaneleyo, kuhlezi kunesikhathi esifaneleyo. Ngilinganisa, awukwazi ukulindela ukududuzwa ungenalo usizi, ungenayo inhlupheko. Awukwazi futhi ukulindela ukutakulwa ungacwilile. Angazi noma ngiqondanisa kahle namagama. Anobuye ningixolele, phela niyazi ukuthi mina ngidabuka ngasemngceleni yamazwe. Manje uma ngidabuka ngasemngceleni yamazwe, isiZulu sami sizohlanganisa yonke le mngcele, umngcele waseSwazini, waseMozambique, bese kuba ngowakwaZulu. So isiZulu sami sizoxuba. Yikho ngibuye ngihlale ngisho ngithi angazi noma ngisho kahle yini. Kodwa-ke ngizokubeka ngendlela engikuzwa ngayo. Ngiyamkholwa Moya Oyingcwele ukuthi uzocacisa ngendlela ozo-understand-a ngayo. Now, manje-ke uma ngabe siya laphayana esihlalweni sesifumana umusa, umusa usisiza ngesikhathi esifanele. Kusho ukuthi i-action kaNkulunkulu iba directed kwisidingo sakho. Uyisabelo ezimeni zonke, uyisabelo. Isabelo nje into engaguquki umuntu, ifana nefa. Ifa aliguquki, uJehova uyifa lethu. Ifa lethu esingeke salaphucwa umuntu. Ifa lethu esingeke noma thina sinjani liguquke. So uma ngabe kunjalo kuwe, kusho ukuthi isikhathi nesikhathi lifumaniseka lusizo impela leli fa. Isikhathi nesikhathi, kungabe isikhathi sendlala. Awukwazi ukuthi ngesikhathi sendlala kwafika umuntu athi, hawu, phephisa ube right, angakuniki lutho. Awukwazi ukuthi uma ngabe uswele imali yokuhamba, usu-stranded, kufanele ebuyele ekhaya, afike umuntu athi, hawu Nkosi yami, sengathi ungalithola usizo, akushiye kanjalo. Angasho ukuthi nansi imali gibela ufike ekhaya, noma athi angikuthathe ngemoto yami ngiphele ngizokubeka endleleni, noma athi ake ngikucelele u-lift. Ngiyalinganisa ngalezi zinto. Ekukholweni asiceli i-lift. Angisho ukuthi singacela i-lift okuya ezulwini, bazalwane. Ayikho i-lift. Wasala nje no-Elisha enqoleni ka-Eliya. So ayikho i-lift ebheke ezulwini, umuntu uyayisebenzela. Umuntu uyasitholela lesi sabelo, asibambisise. Uma usibambisisile lesi sabelo, kubiza ukuthi hamba ngokuqonda sihlolisise. Uma usihlolisisa,
uyakwazi ukuthi ubeke ubone uma ngabe usuphambuka. Bese kuthi lapha kuJeremiya, niyakungifuna, ningifumane lapho ningifundisa ngenhliziyo yenu yonke. Yilokho nje okumele sikwenze ukuthi sithole lesi sabelo sethu esiyinkosi yamakhosi. Sisithole lesi sabelo, sisibambisise, singenakudedela, ngoba uyidwala enhliziyweni yethu, uyidwala lenhliziyo lethu. Kusho ukuthi uyithemba lethu. Sethemba kuye nangasiphi isimo sempilo. Noma ngabe abantu bathi hawu awukakahlupheki wena, yena uyayizwa inhlungu yakho ngoba uyidwala lenhliziyo yakho. Noma ngabe abantu bengathi hayi kuncane lokho kwakho, ukukhulu okasibanibani, yena ngesikhathi esifaneleyo ukhona ngaleso sikhathi, ngoba uyisabelo sakho. Awukwazi ukuhlukana naye uma ngabe wena uzohlala endleleni umfune, umfunisise, umfumane ngenhliziyo. Kuyenzeka-ke ukuthi umfune ngenhliziyo kodwa ungambizi. Uvesi 11 kaJeremiya 29 usho njalo uthi, niyakungibiza, niyokhuleka kimi, ngiyakunizwa. So siyafunwa lesi sabelo. Uyasifuna ngokwenza kahle, ngokulalela imiyalo, ngokulenza izwi, ngokulifunda izwi, ngokulifunisisa, ujule ufunisisa embhalweni kunokuthi utshelwe ngabantu. Ngoba abantu bangasho abakushoyo, bangakudukisa ngamazwi amaningi, bangakuncisha ulwazi ngamazwi amafushane, bangakutshela iy'nkolelo zabo. Uma wena ungeze ukulifunda izwi uzoduka. Kodwa kubuza ukuthi mfunisise esenokutholwa, umfuna ezwini lakhe esenokutholwa, bese uyalandela izwi elikushoyo, ebese eze naye kuwe ngendlela zonke uMoya Oyingcwele akhuluma ngazo nathi. uMoya Oyingcwele uyakhuluma nabantu abasabelo sabo singuNkulunkulu. Kuqhubeke-ke, kubalulekile ukuzihlolisisa abazalwane, njengoba uvesi 49 esho. Simelwe ukuzihlola. U59 uthi, ngizindla ngezindlela zami, ngiqondisa izinyawo zami ebufakazini bakho. Uma ngabe uzindla ubhekisise ukuhamba kwakho, njengoba bengisho ekuseni, emini, ntambama, ngikhulume kahle, ngihambe kahle, ngitheni, ngibonakele nginjani. Umuntu ongangazi ucabanga ukuthi ngumuntu onjani. Uyabona, uzibuze yonke leyo nto. Ingenzeke mina kakhulukazi uma ngiphuma la endlini, ngibe nakho ukuthi hawu, uma ngigqoka le ngubo, ongibonayo uzobona yini ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu, noma uzothi umama nje? Ongibonayo khona yini azokubona okuhlukile mina, okuyimpawu mhlawumbe zikaKristu kimi. Kuba khona leyo nto. Bese-ke kufanele uma ngabe seyifikile leyo nto, ngihlale phansi ngisihlolisise ukuthi ngisesimeni esi-right yini ukuthi ngizothula ubufakazi ngenkambo yami. Ngisesimeni esi-right yini ukuthi ongibonayo uzobona uKristu kimi. Ngisesimeni esi-right yini ukuthi okhuluma nami uzothola ukuphila emazwini engizowakhipha. Okhuluma nami kukhona yini azokuzuza ku-positive kimina, noma uzolimala, noma uzophela, mhlambe aze akubuze ukuthi hawu, ukhonzaphi? Ngisho nami ngesibindi, ngikhonza entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela. Athi kodwa waze wangaba nakho ukubonelela-ke wena. Ngimshiye efile ngezwi, ngomlomo, ngolimi. Kubalulekile sizihlolisise njengoba lisho leli, sizindle ngey'ndlela zethu. Ucabangisise ngokuphila kwakho, ucabangisise ngokwenza kwakho izinto, ucabangisise nje ngayo yonke into. Bese uyaphenduka. Uma ubona nje ukuthi khona la akukho right, phenduka. Makubiza uxolise, uhambe uxolise.
makubiza ukuthi ulungise ubiza ukuthi ulungise, ngiyaxolisa abazalwane, ngihlekiswa indaba yokuthi omunye umzalwane wangitshela ukuthi mangithi mina hhayi ngeke isandla sakho uyapha. Uyabona ukuthi umuntu ongagcini lutho akutholayo uyakudlulisa, akutholayo uyakudlulisa, imaye nakho kuyadlula. Ngithi mina hhayi uyapha, uthi heyi lisho njalo izwi ngantshontsha. So uma ngabe wawuntshontsha lithi izwi sebenza wenze okuhle ngalezo zandla okuntshontsha ngazo. Ngoba unamaminzi okulungisa lungisa. Lisho njalo nje. Yenza okuhle ngoba uke wenza okubi. Khokha lokho okubi okwenzile ukugqibe ngokuhle. So kufanele senze njalo nje, siphenduke ngokuphaleleyo, sizihlalele ezwini likaNkulunkulu Baba, singathathi okushiwo ngabantu. Khona into oyithi uma ngabe uyizwa, ngilinganise ubufakazi. Uthola ukuthi umzalwane uthula ubufakazi bakhe, bese uyakuthatha ukwenza okwakho, bese kungalungi kuwena. Ngilinganise nje, athi umzalwane ngiyekile amaphilisi, ngayo-check-a i-BP eklinikhi, bafike bathi ngiseyi-normal, ngiphinde ngaphindela i-normal. Akusho ukuthi wena yekela, ngoba nakhu ufakaze ngamandla eNkosi uJesu ukuthi imphilisile. Khumbula leli zwi elithi ngesikhathi esifaneleyo. Nawe siyeze sakhe isikhathi esifaneleyo. Uma singakafiki, hlala, ubekezele, ulinde, ukhuthazele ekukhulekeni, ulinde kukho, unokubonga enhlizweni yakho. Nkosi, noma kungakenzeki, ngiyazi ukuthi unemicabango emihle ngami, ngiyabonga. Kunezinto esizibulalayo thina singabantu ngenxa yokucabanga okubi phezu kwempilo yethu. Ucabanga ukuthi nje, hhayi, mina ngoba nami ngikhuleka ngingena emkhosini, kungenzeki, kusho ukuthi mina vele ngidoomed. Kunesikhathi esifaneleyo. Yazi ukuthi kunesikhathi esifaneleyo. Futhi uma ngabe sikhuleka sisho umthandazo omkhulu, sithi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengalokho yenziwe ezulwini. Kufanele sikubheke konke lokho ukuthi intando yakhe ekugcineni okumele yenzeke. Uma ethanda ukuthi wena uzoba naleli vena enyameni, kade kukhulunywe ey'nkonzweni nje, angisazi noma iyakuthanga noma iyanini, ukuthi asingamtsheli uNkulunkulu ama-solutions. Akukhona kwethu. Lo muntu udalile izulu, wadala umhlaba, singekho, singazange sambonisa. Sesizombonisa kanjani ngempilo yethu edalwe nguwe? Thina asibiki usizi lwethu kuye, yena asiphe isixazululo. So kuyafana-ke nokuthi ungabambeleli entweni eshiwo uMaMtsibande bese uyayikleyima nawe egameni likaJesu ngoba nakho yenzekile kimi, noma ngabe isikhathi sakho asikakafiki. Ngiyabuka nje ukuthi simele kangakanani ukuthi sizihlole. Bese uvesi 60 sengishaywa yisikhathi. Uvesi 60 uthi ngiyashesha angilibali ugcina imiyalo yakho. Lokho kusho ukumsebenzela uNkulunkulu ukuthi ungadileyi, ungalibali. Mayizwi lithi namuhla, uma nilizwe izwi lami, ningazenzi ikhuni iy'nhliziyo zenu. Ukushesha lokho. Namuhla, kusho ukushesha lokho. Njengoba amaHubo 199 uvesi 60 esho ukuthi ngiyashesha. Kusho ukuthi shesha ukulalela, wenze njengoba umyalo usho. Ukungenzi kwakho sekuphambene nomthetho. Ukungenzi kwakho ngaleso sikhathi sekuyisono. Awusamlalelanga uNkulunkulu. Kanti kufanele lalela bese uyenza. Encwadini kaJames, kodwa yini James? uJakobe, encwadini kaJakobe, uchapter 1, uvesi 22 wakhona uthi, yibani ngabalenza izwi, ningabi ngabalizwayo kuphela nizikhohlise. So uma ngabe silizwa bazalwane izwi, asenze ngaleso sikhathi, ungaphosponi.
njengoba sasenza siyingane, hhayi ukukholwa kwabantu abadala. Cha, kholwa ngesikhathi ozwa ngayo izwi lihlaba, phenduka. Ngesikhathi ubona ngaso ukuthi awu angisakhulumanga kahle, phenduka, zisole, uphenduke, ukhale kuNkulunkulu, umfune ngenhliziyo yakho yonke, uzokuzwa, akuphilise, aphilise umphefumulo wakho. Singabi ngababambelelayo, singafuni ukuphenduka, siqinise iy'nhliziyo zethu, sithi sobuye sibone. Bazalwane, yinde le ndaba, kodwa ngicela ukugcina lana, ngiyacela sikhuleke. Baba wethu oncele, siyabonga izwi lakho nangalesi sikhathi, siyacela ukuthi usisize. uJesu Kristu uyinkosi ey'mpilweni zethu. Nkosi, take control, siyale, usisole, usiqondise. Nkosi, siphe ukuba sibe nonembeza abakhaliphile abazokwenzisisa la Nkosi sisole kakhona, balungise la sidinga khona ukukhuthazwa, sikhuthazeke la sidinga khona ukusolwa, sisolwe, sisoleke. Sisize nkulunkulu wethu ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu Baba ngezwi lakhe. Hey bazalwane, ngiyamangala. Uyazi ukuthi simbonga asiphezulu uNkulunkulu Baba. Ngiyamangala ukuthi umuntu usegugile. Zolo lokhu besishayela phezulu, usukuma ungeza ukuthi uyasukuma. Namhlanje sesisukuma ngekhorasi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, into esasiyibukela kude ifikile. Siyambonga nje ngakho uNkulunkulu. Bazalwane, sohlangane kulenko ngokuvuma kwenkosi abazophumelela, bangeza ukuphumelela. Sohlangane ey'nkundleni zokuxhumana. Bazalwane, nilalele kanye nathi izwi, nihlabelele, nidumise kanye nathi, nikhuleke masikhuleka, nikwenze konke bazalwane, ngoba inkosi isabele lokho ukuthi sihlangane kanjalo. Siyanithanda-ke, uJesu Kristu uyinkosi.